Umndeni kaMnumzane uGugulethu Sijadu kanye nonkosikazi Thembelihle uthi bebesekamelweni labo lokulala ngesikhathi kunokucima konga ugesi ngolwesihlanu ebusuku kule ndawo. Amanye amalungu omndeni abekwezinye izindlu khona kuleli khaya. Bathi bezwe umsindo ongajwayelekile base beyobheka ukuthi kwenzekani. Indodakazi yabo uNomonde Sijadu nguye othole abazali bakhe bedindilize edamini legazi. Amaphoyisa athi abasolwa bangene ngewindi elikwelinye ikamelo base bedubula laba emakhanda beseduze. Lo mndeni osashaqekile uthi usabela impilo yabo. I can't even leave my sister here because I don't know whether they will come back for her. uSijadu ubenguthishanhloko waseMaria Trost Primary School kuthiwa ubaziwa kakhulu endaweni ngomsebenzi omuhle bewenza kulomphakathi wasemakhaya. Ubebuye alekelele abantu abasha ukuqhubezela phambili izifundo zabo. Umndeni uthi umphakathi ubusola ubaba wabo ngokuthwala okuyikho okwenze waphumelela. Ubaba ubena lenkinga yokuthi uyazondwa thiwa uthwele. Athi angazi ukuthi bathi ngithwele ngobani ngoba ngifundile, ngihambile ngaye esikoleni ngayofunda, ngafunda phambi kwabo, kodwa indaba bezongithuka ngegama elikhulu kangaka bathi ngithwele. Ukube lawo magama abengekho mhlambe ngabe uyaphila namhlanje. Umndeni uthi ufuna izimpendulo. Amaphoyisa athi okwamanje akukaziwa ukuthi kungani laba bebulewe. Londi Khadebe, SABC News, eHigh Flats.